Ngibingelele amanselensele. Haleluya. Amen. uJesu inkosi. Uyabusa njalo. Jesu inkosi. Uyabusa njalo. Haleluya. Ngicela nje ukusalise ngithi all protocol observed. Amen. Amen. Hey. Baba uNgwane. Ngiyabingelela baba wami. Amen. Bingelele nomkakho. Amen. Umfundisi mawethu Khanyile Hallelujah. nabantwana egameni kaJesu Kristu. Amen. Amen. Hey. Sawubona baba uNgwane. Oh, hallelujah. Bazalwane ubaba uThabethe lo. Hallelujah. Amen. Angihambi ngedwa ke bazalwane. Oh, Jesus. Hallelujah. Ngabe ngamphoqa ubaba Bishop mangayivezanga le. Ngihamba nomngane. Oh, Jesus. Hallelujah. Sukuma sikubone. Akayibekile phansi isitsha uyasigcwalisa ingakho ngijuluka nje. Amen. Hallelujah. Bazalwane ngicela ukunibingelela nonke egameni lika Jesu Kristu. Amen. Worship team, we greet you all in the wonderful name of Jesus. Bengisasho ke bazalwane ukuthi Mr Thabethe umntwana wase Grace Unlimited Worship Center ophethwe ubaba uNgwane. Amen. The prophet of God, not only the prophet of God but the prophet with God. Hallelujah. Silapha ke to celebrate his birthday. Sizobungaza umsebenzi uNkulunkulu awenza empilweni yakhe. Embusise ngomndeni omuhle kangaka esiwubonayo ohleli phakathi kwethu egameni lika Jesu Kristu. Amen. Amen. Ngizokhulumela ke noma ngizobonga uNkulunkulu on behalf of ibandla, especially ibranch yaseNseleni engumzali kuyo Amen. ubaba uKhanyile. Babungwane, we thank God ngokusibusisa ngawe baba. You are a blessing indeed. Uyisibusise singanezela usizi njengokusho kweBhayibheli. Amen. And we thank you for occupying a position of being a father to us. And uthe ufike esitulweni sokuba ubaba, waba ubaba ngempela. Oh, hallelujah. And kuningi abazalwane base Grace abangaphefumula bebonga uNkulunkulu ngomsebenzi owenza empilweni zethu. Siyabonga ukuthi even when you occupied the position of being a father, usuke uvele wathembeka uNkulunkulu nangathi, wasihola ngeqiniso and wasifundisa uNkulunkulu, hayi izinto ezenziwa uNkulunkulu. Even when you preach, kunevesi onokushumayela ngalo lisencwadini kaIsaiah chapter 55 verse 6 elithi mfuneni uJehova esenakutholwa. Amen. Mbizeni esenakunizwa noma eseseduze. So lokho kithi kusho lukhulu because omunye ubengathi uma engena esitulweni sokuba umzali kithi esifundisa izinto uNkulunkulu azenzayo kubantu, but wena wahlala ekuthenini simbambe uNkulunkulu as God, not as God who performs this and that. Amen. So we thank you for that, ukuthi uthe uba ubaba wethu wangasifundisa ezinye zezinto, but you taught us to seek God. We thank God for that. Hallelujah. Awu enjoyanga futhi babungwane to be followed by us, but you taught us the one that you are following. Hallelujah. Abanye bafike bambiza uJesu mase sifikile ebese indaba iyaphela kubo. Babe uJesu, kodwa wena sithe sesifika kuwe as sons and daughters eGrace, wase uyasikhomba the Jesus that you are preaching about. Amen. Ayiphelanga indaba kuwe, bese ngathi wena lo Jesu oshumayela ngaye. Cha, sithe sesifikile to your leadership, sithe sesifikile ekubabeni oyibo, wasuthi ke, madodana namadodakazi, nangu lo nkulunkulu engithi mfuneni, akumina. And we bless God for that. Amen. Siyabonga nje nanokuthi you are a present father. Oh yes. Ukuba ke present father, bazalwane, kusho ukuthi, or I mean ukuthi he is always available. Uma simdinga ubaba uGwane, on his availability siyamthola. Noma sigibela ku 22 seater, sihlala naye. Amen. Sixoxe naye. Amen. Lokhu kuba present kwakho, babungwane, kwenza ukuthi noma singakwazi ukuveza amanxeba ethu kuwe, kodwa ukubhibha kwethu uyakubona masisuka esitulweni ukuthi my son is bleeding. Ngiyakhumbula nje ngesinye isikhathi ngizwa ukuthi ngiyasindwa, ubaba ekhona, kodwa futhi bambiza emsebenzini. Ngathi uma ngiyaphandle, wathi, "Hey, sengiyahamba manje, babuthabethe." Ngathi mina, "Baba, ngicela ungibeke isandla," because I felt ukuthi there is something heavy on my shoulder, because he was present, because he is a present father. He laid hands on me and he prayed for me. Uma eqeda ukungithandazela, saqhubeka sakhonza. Kwathi ntambama he gave me a call, said, "Baba uThabethe, kwenze njani, ndodana yami? Yini ekuhluphayo?" That what a present father does. Amen. Thank you for being available. Amen. Thank you for noticing us njengamadodana namadodakazi akho. Amen. Asikwesweli. Siyabonga nawe, mama, ungamvimbi ubaba. Hallelujah. Haleluya. Amen. Siyibandla siyabonga nanokusifundisa uthando. Wonke umuntu oke waba kwispace sika baba e driver angakutshela ukuthi makufona umama kubhala ukuthini kwi screen lapha ya emotweni. Kubhala amagama amnandi. Nami esengathola ilungelo lokwakhuluma. Hallelujah. Amen. Nomama noma efona, "Hey love." So you could feel love kulabantu, and nobaba noma responda, you could feel ukuthi this is a man who is loving his family. Amen. So siyabonga, babugwane, to teach us how to love. Amen. Awusifundisanga kuphela ukuthanda, you taught us how to take care and guide the family. If anything happens to those that are close to you, you leave everything. Amen. Because you are a protector. Yes. Amen. You are a care guy. And we thank you for modeling the headship in front of us as sons and daughters. Amen. Siyabonga, baba uNgwane, for Hallelujah. Amen. Thank you for allowing us as your spiritual sons and daughters to serve God under your leadership. Amen. Kumnandi ukukhonza uNkulunkulu ngaphansi kwamehlo akho. And thank you for allowing us to activate the gift esikholelwa ukuthi uNkulunkulu usibusise ngawo embusweni kaNkulunkulu nasemzimbeni kaKristu. And thank you for being there to monitor every mistakes that we make and to correct us and to always show a room for growth kithi njengamadodana namadodakazi akhe. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho. We lastly thank God for treating us good. Sometimes we make mistakes and then you don't shout at us. Amen. But you find a way in the closet ukuthi hayi, lokhuyana ngithande, Thabethe, ngoba akukhombisi ukuba indoda. Don't do that, because that's not how a man is supposed to behave. So siyambonga uNkulunkulu ngokuthi uthe ukhona, wafika empilweni yethu, sadibana endaweni yokukhonza. But wakhombisa ukuba ubaba oqotho kithi. Amen. Amen. Siyabonga nanokuthi asilambe bazalwane, uyayithenga ubaba uNgwane igrosa yasezulwini. When he stands on the pulpit, he preaches. He preaches only the word of God. Amen. Akashumayeli enye indoda, akashumayeli ezinye izinto, but ushumayela uNkulunkulu ofika empilweni yomuntu, asindise impilo yomuntu, athathe umuntu ambeke kwenye indawo ehlukile kunendawo ede kuyizona. So continue, may God continue using you ngaleyo ndlela. Ungashintshi, Amen. babantwana. Hallelujah. On statement esithi, when the wrong person occupies the right position, the right position might be observed as the wrong position because it is occupied by the wrong one. Sicela esitulweni okuso, continue being a father to Amen. us. Noma senza izinto ezithile ezabantwana, feel free to reach to us as a present father. Thank you so much. uNkulunkulu eqhubeke.